everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and today talking about Qgebeha the Empire. Sishube kakhulu ke isimo emndenini wakwamqenge emva kokudlula emhlabeni kwamalunga akhona amathathu, uLuzuko okungubaba ke wakhona kulo mndeni, uMpilo kanye ke noFundiswa okungingane ke zika uZimkhitha. Lokhu ke kwenzeke emva kwengozi eyenzeke Friday. Ubaba wabo esathi ke uyabatshela ke ukuthi ke uNtando akusiyena umfowabo, besathi uyabatshela ke ukuthi ke kwenzekani, kwase kuba ke inkinga ke guys, wavele wabanjwa iheart attack, wangakwazi ukubamba imoto, uyaphaphalaza, kwayi accident, kwase kuba ukushona kwabo ke oMpilo kanye ke noFundiswa naye ke ubaba wakhe, leaving behind uZimkhitha ebanjwe ke i-guilty conscious, ngoba phela uyazi ukuthi ukushona kukamxenge kanye nezingane it because of her. Kuphoqelekile guys ukuthi ke uZimkhitha agcine emtshelile uNtando iqiniso ngepaternity yakhe. Okubhlungu ke nje guys ukuthi uNtando dated uNonhle, not knowing ukuthi ke bazalwa ubaba oyedwa and bebethandana ngempela and namanje ke basathandana. Kuba sengazi ukuthi ke iQgebeha the Empire is changing storyline, njengoba ke be-introduce umfowabo kaLuzuko base ke bebulala ke i-character yakhe ke uLuzuko, ongakacaciyo ukuthi ke uzobangena yini labafazi noma uzokwengamela amafa kamfowabo nje kuphela. Abantu abaningi bamshayela ihlombe uLuzuko bathi cha, he is indeed a good actor, but leya character kaLuzuko it was too big for him. As for uFundiswa kanye ke noMpilo, I don't know guys, I really don't know ama character abo abama extra ngempela, because like I mana bengahlangani nje kahle. I think babonile nabo ukuthi let's just cut these characters out and come with something new. Angazi ukuthi uthini umbono wakho, kodwa ke yeah guys, 3 characters were killed at the same time. Esingakwazi ukuthi ke wena uzobakhumbula yini uLuzuko, uMpilo kanye ke noFundiswa. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.